Sanibonani, uDr. Thabile weThe Clinic amadoda etholakala eThekwini. Ibhala page 9 welanga la ngesonto la sikhuluma khona ngey'nkinga zabantu besilisa siqinisa kakhulu ey'nkingeni zasekamereni. Ngiphinde ngibe noDr. Love insizwa kaMshengu Ukhosini FM uhleli ekhaya lokhozi ngoLwesibili ey'ntathaku sakusukela ngo-1 kuya ku-2. Namhlanje njengoba sengithembisile earlier on ukuthi sokhuluma nge-foreskin, but masikhuluma nge-foreskin sikhuluma nge-foreskin ey'nganeni. Anekule foreskin sokhuluma ngayo sikhuluma ngendlela izifo ey'mbili ey'ngenzeka zenziwa ukuba khona kwe-foreskin. Ngicela understand ukuthi le video ayenzelwanga neze uku-encourage abantu ukuthi be-circumcise noma benga-circumcise noma isiphi isinqumo abakhetha ukusenza masekuza kwi-foreskin. Isinqumo somzali ngamunye siyakuhlonipha lokho ukuthi uyasithatha sona noma ingasiphi isizathu. Kodwa inhloso enkulu yokwenza le video ukuthi lapho inkinga eyithile uma udecide ukuligcina ijwabu ingane yakho ingakho circumcised, udecide ukuligcina ijwabu, kubalulekile phela ukuthi ubone mase kuney'nkinga khona uzosukuma kube nokuthile okwenzayo ngalokho. So khava izifo ey'mbili-ke namhlanje osingakangeni kulezi zifo ey'mbili. I'm about to get to 1,000. Yes, I've reached 800. And thank you very much for the growth. Thank you very much for the rapid growth. Ngiyabonga kakhulu for just choosing to follow. Ilona to follow me nilalele nezinto engiyishoyo. I hope khona okuthile enikugainayo from khona. But enye into ebalulekile makukhona okuthile nikuzwa ngathi angikushongo ngokwanele, khona okuthile ningahalela ukuzwa ngakho ikakhulukazi abantu besilisa endaweni zangasese, ucansi noma ingane encane kuswele emncaneni ebukhula nje kodwa babu izitho zangasese somuntu wesilisa. Sokhuluma kakhulu zasekamereni, indlela zoku-improve ekamereni, kodwa manje ngifuna ukuthi mase sifike endaweni zasekamereni sonke sithi mase sithi glans penis, sithi mase sithi shaft, sithi mase sithi igama elithile wonke umuntu uringa ibheli lelo gama. That's why siqala ngoku-introduce-sana ngezifo njena ukuthi siqonde into eyithile sonke khona azothi later on mase singena kule course lana kuzobe kukhuluma indaba ezimnandi zodwa. Will all be at the same level. So bese siqonda ukuthi yey, but you can't do this kumuntu one paraphimosis, you can't do this kumuntu one phimosis. Sonke sibe sinokuqonda ukuthi siyazi ukuthi yini phimosis, siyazi ukuthi yini paraphimosis, siyazi ukuthi wenze njani makunjena. That's why ngiqala lana. Thank you for the likes, thank you for the following kakhulu. Please continue liking, please comment, feel free to say whatever ofuna ukukhuluma ngakho, into ethile eseceleni ofuna ukuyisho, just type in the comment section. Namhlanje ke i-topic esikhavayo i-phimosis versus ama-adhesions. Nakho ke to make things easy, I always make something ngale penis yami khona soqonda sonke. It's very sticky. Ilona lana ke namhlanje asikuthathi nje ukuthi condom, lokho sikuthatha nje ukuthi isitho somuntu wesilisa lana esinejwabu. Lokhu sikwenza kube yijwabu ke la ngaphezulu, lokhu uzongathi isikhumba njena esijwayelekile. Masikhuluma nge-phimosis sikhuluma ngani? I'm sure sonke hayi sonke abesilisa bayazi, nabanye ke abane privilege okwazi into enje like me. Siyazi ukuthi ngesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ijwabu lomuntu wesilisa livuleke kancane kanje phezulu. Sikhuluma ngey'ngane namhlanje, ningadideki sishare information ey'ngane, sikhuluma ngabantu abadala. Kuyenzeka nakubantu abadala but we'll make a completely different video to attend to indaba zabantu abadala. Kuyenzeka ukuthi imbobo le la phezulu ibe ncane futhi le yami ithe ukuba nkudlwana. Ngesisikhathi kwazi ukuthi ibe ncane kuba ngathi imbobo yenaliti. Le mbobo lela mayisencane kakhulu kwenzakalani? Alikwazi ukuhlehliseka, alihlehliseki ijwabu, yabona uthi uyalihlehlisa kube nendawo la libambeka khona. Omama bake bathola nobaba babeshintsha inapukeni ingane noma bebona ingane bazi ukuthi akwenzeki lokuhlehla lokho kulana. Makunjena ke sikubiza ukuthi i-phimosis. I-phimosis abanye sho njalo. I-phimosis or i-phimosis kanjena kubambekile lana akuhlehliseki. Kusho ukuthini-ke makunje? Okokuqala siyazi ukuthi ngokuvamile kumuntu ovamile kufanele ukuthi uyakwazi ukuhlehliseka kahle. Lokhu sikubiza nge-glans penis okuyikhinqi, mase kuthi lokhu sikubiza ngokuthi shaft ye-penis. Manje yindaba kubalulekile ukuthi ukwazi ukuhlehla. Okokuqala ihlehlele ukuthi kwazi phela ukuklina lana kahle. Ingane ey'ncane siyazi abazali abashintsha amanapukeni abaney'ngane zabafana.
omama nobaba bayazi ukuthi ingane mayishintsha inapukeni iyasihlehliswa la iklinwe, kuyahlehliswa ngokuphelele kuklinwe mase liyabuyiselwa. Kubalekile ukubuyisela, siyoyenza ivideo ephelele ekhuluma ngokubuyisela nezifo ezingenziwa lapho ungalibuyiseli kahle. Kwenzakalani ke la uhlehlisile waqeda lapho lingahlehli kanje? Kuba nenkinga yokuthi angithi siyazi ukuthi ngokuvamile kunalamafutha amhlophe ucheese abakhona lana, abuke ngathi ucheese omhlophe abakhona lana. NgesiZulu abizwa kuthiwa inkununu, sikubiza ngokuthi ismagma ngesilungu. Manje maye khona ke lawo mafutha, yes, mayesehlela abamaningi awungcola, into lezinto efanele isuswe ihlale zingekho ihlanzeka. Yikho si-encourage ukuthi mawuklina uhlehlise uphinde uphinisele. Manje masike sahlala ismagma lana siba indawo engaba ne-infection, kanti make kwaba ne-infection khona la kwenzakalani? Ungayibona ingane isine balanitis la ku-infection khona engabamba ikhinqi, ngesikhathi ngazoyibona isiyehlela nakuyona eshaft. So kubalekile ukuthi ukwazi uklina la. Ngesinye isikhathi kubona imbobo masincane kakhulu, bakhona abazali abakwaziyo lokhu ukuthi njalo ingane masichama kuba nebhola lana, i-foreskin yenza ibhola la. Mayenza ibhola kugcwala umchamo phakathi, abanye beze bewuqedele bewukhiphe ngokuthi lokho kubonisa ukuthi ingane sinamathubane ukuthi bene-urinary tract infection. Kanti ke ama-urinary tract infection ey'nganeni ey'ncane awasiyona into encane, ngoba lapho isencane mayithola i-urinary tract infection okuchaza ukuthi ukushisela komchamo kwathola leyo infection yaze yanyuka i-temperature yashisa aba ne-fever. Lokho kubonisa ukuthi ama-kidneys ayasithintekile. Makwathinteka ama-kidneys masine-UTI sikubiza ukuthi febrile UTI. Make kwaba njalo kwandisa amathuba ukuthi lapho ikhula masindala ingayibona isine-kidney failure. So lokho kubonisa ubungozi balokho. Kodwa sikucelayo bazali, noma yini eniyenzayo ingane masenibona ukuthi naleyo nkinga, asilinge siforce sihlehlise ngenkani kanje, ngoba ngesibone isikhathi bafika abanye sebefosile bahlehlisa ilona i-foreskin. Masuyihlehlisiile ifika ibambeke la kanjena, masubona sekuvuvukele lokho abantu abaningi abakubiza ngokubhajwa. Masivuvukele la, masubona uqine la, mase kuyavuvukala la, ngoba phela kusuke kungasahlehliseki ukuthi iphindele emuva. Into ebuhlungu leyo, ngisho kungahlehliseka kuphinde kuhlehliseke kodwa ingane iyakayeka lana ibe nezilonda ezithile, kuba into ebuhlungu ngale ndlela. Siyacela ingane mawubona akuhlehliseki lithe kuthina yesibhedlela thola usizo, kodwa kungenzeki nje ukuthi uyizamele, kungenzeki nje ukuthi uyizamele ukuyihlehlisela, ngoba the moment uyihlehlisela wena ufaka wenza ubungozi bokuthi ingane ilimale la ngaphambili, noma even worse izoba ne-paraphimosis, and i-paraphimosis ingozi ikakhulu, ingalimaza ingane. Siyazi lo mpintsheka mase kwenzeka isikhathi eside ama-hour athile, siyazi ukuthi lokho kungagcina kuze kubulalile lona ikhinqe lengane. Kubalekile ke mawuke wathi kancane kwangahlehla uthola usizo. Mawubona udokotela ke khona ama-cream abathile abangaqala ngabazame lapho ingane isafaka inapukeni, kodwa masithe ukukhula isingaphezulu enapukeni asijwayele ukuzama o-cream ke lapho ngiya-advise usuke ingane isesikhathini la ukuthi kucatshangelwe khona ukuthi ingasoka yini. Okokuqala ke lokho. Mase kuthi okwesibili engicela sikukhave namhlanje sikhulume ngakho, ngicela sikhulume ngama-adhesions. Umehluko ke mase sikhuluma ngama-adhesions ngizodinga nge-edit lona yami my-foreskin, sothi ukuyisika la khona izovuleka, khona nizozama ukubona umehluko. Why sikhomparisha lezi zifo zombili? Abantu abaningi basho ukuthi indaba ungacomparisha i-phimosis ne-paraphimosis. Next time sesikhuluma nge-paraphimosis soyifanisa nayo ne-phimosis. But I've been seeing that lately, I've been seeing a lot of moms coming in with kids ezinama-adhesions and bathi zine-phimosis. So khona not all mamas and parents, because dad bayilethe ingane kaningi futhi babeyilethele into enjena. So parents have been presenting ney'ngane ezinale nkinga bekhomba esayidini elilodwa kanti lelinye iside. Kanti ngabona ukuthi ke maybe we should do this video so that we all know ukuthi kuyenzeka ukuthi kube i-phimosis, kuyenzeka kuba ama-adhesions. Ama-adhesions ke ahlukile wona, yabona imbobo yethu isinkulu manje. Ingane lena ayisokile futhi nayo inaleli jwabu, kodwa leli jwabu mawulibuka umehluko walebo liyakwazi ukunyakaza, alifani nalelinye lembobo encane engakwazi ukukhipha phambili. Ama-adhesions aqonda ukuthina lijwabu lengane likhona la, uthi mawulivula
liyavuleka liqale, kodwa kufika indawo sithi nje mhlawumbe le side liyavuleka lize lifike kahle likahle ngesisikhathi kwenza nje ngesisikhathi lingavuleki yonke indawo. Kodwa kube nendawo lapho mawuvula khona ubone ukuthi ijwabu linamathele ekhinqini kanje, ubone ukuthi akuhlehliseki. Okuqala esikucelayo, ingane yakho mawubona ukuthi nalokho awukuforce nakho, mawuwaforsa uzisa ubuhlungu obukhulu, ingathola ama-infections from lapho and futhi kubuhlungu. So into yenzayo uma kwabona lokho, uvakashela udokotela, uvakashela esibhedlela, whatever i-option yakho nayo, ngoba ke leyo ngane ichaza ukuthi nama-adhesions. Ama-adhesions aqonda ukuthi ikhinqi nejwabu kuhlangene, akusahlukaniseki, kunamathelene kanjena. Kanti lapho kuhlangane uma ukuthi kanjela iyalimala ingane, ingopha ingaze ibe nama-infections. So uma wabona ingane nalokho futhi uya-advise ukuthi uyisesibhedlela. Ingane-ke ezinye zezifo zithi ingane uma yinazo lezo esishoyo ukuthi mhlambe sekufanele ucabangele ukusoka. Akufani ne-paraphimosis esokhuluma nayo ngelilanga, because uma une-paraphimosis kusahleli kuleni, uma une-phimosis noma ama-adhesions lokho esikhuluma ngakho namhlanje, usuke usahlele endaweni une-luxury njengomzali yokuthi sacabanga sisalungisa. But on the other hand, mase kuyi-paraphimosis leso ukhuluma ngayo esenza ivideo yakhona, I think I'll just drop the video kusasa. Paraphimosis on the other side, it becomes more of an emergency and awukho spoil for choice ukuthi soka or not soka. So lokho kokuvalela ekhoneni lokuthi sekulona ufanele uqale ukucabangela ukusoka. Kusho bekuthiwa kade kuyinto etshela ukuthi ngeke uzuyenze nani, kodwa kusuke sekunalezi zinto esibiza ukuthi ama-medical indications for phimosis, for circumcision, for medical indications for circumcision. Maningi ke amanye ama-medical indications for circumcision. Yikho ukuthi siyazi ukuthi sihlale sinomqondo wokucabanga njengabazali, sitshele ukuthi izathu sokwenza circumcision sonke isikhathi ngoba uyakhetha ukuthi uyayenza. Ngesinye isikhathi akubi indaba yokuthi uyakhetha noma ukhetha, kuba nezifo ezithile ezivelayo kumntwana ezikuforce ukuthi ukhethe. Siyazi ukuthi manje siphila esikhathini where most parents are moving to the direction yokuthi ingane iyayikhethela, yabona ukuthi iyikhethele masikhulile ukuthi iyafuna ukusoka noma yakufuna ukusoka. Kuyisinqumo esihle leso ukuthi umzali anikeze ingane ithuba lokuthi ikhethele uma ukhulisa ingane yakho ngaleyo ndlela yokuthi ikhethele. Kodwa ke mase kuvela izifo ezicishe ezifana njengalezi, sikubalele ekhoneni zokuthi awusenayo leyo luxury yokuthi uyikhethele, sekufaka nje under pressure yokuthi you need to make a decision khona ingane ingeke ibhekane nobuhlungu. Ngesinye isikhathi futhi masikhuluma ngalezi zifo singadideki sicabanga ukuthi we worried about ubuhlungu kuphela. No. Ngesinye isikhathi it's a matter of preventing certain diseases later on, njengokuthi nje kade ngithi phimosis lokuthi ingashoni emumva kanjena kwandisa amathuba okuthola ama-urinary tract infection. Mawuthola ama-urinary tract infection kwenzakalani? Kulimala ama-kidneys, and ukulimala kwama-kidney kwandisa ama-chance ukuthi later on in life ube ne-kidney failure. So masiyibuka zonke lezi zinto siyabona ukuthi iy'nqumo nje ney'ncane njengokusoka nezinto ey'njalo, ngesinye isikhathi asisona isinqumo esincane, kodwa kuyisinqumo esingasiza ngendlela ethile lona empilweni yengane. Kodwa singelenza iphutha lokucabanga ukuthi le video yenzela ukuthi abazali bahambe beyosoka ingane. Cha. Le video ngiyenzela ukuthi umzali nomzali ekwazi ukubona uma kunokuthile oku-wrong, because as much as singasho ukuthi amanosoka, kodwa ayikho into ebuhlungu njengokubona when a parent emisa into ethile, and ngesinye isikhathi usuke ngazi ngempela ukuthi khona into ethile wrong, because we always assume ukuthi hawu baba akashongo lutho ngani, because we assume ukuthi ubaba naye ngoba une-penis he should know. But when it comes to such things, ubaba mayengazange ibe nenkinga ye-foreskin yababa behaved, akaze ebe ne-paraphimosis, akaze ebe ne-phimosis, akaze ebe nama-adhesions, akaze ebe nayo yonke lezi nyinkinga eziba khona kwi-foreskin, sometimes you might not know ukuthi khona oku-wrong esathi kwenze kanjalo. And unfortunately, when it comes to private parts, we keep them very private. We keep them very private to an extent yokuthi we don't even discuss medical conditions like phimosis njengoba nje basikhuluma ngayo, nama-adhesions nazo zonke lezi zinto, because we feel ukuthi indaba eyifihliwe. Kanti lezo zinto ngesinye isikhathi information that can actually save
ingane yomunye umuntu ngenza ukuthi umama pick up ilona. Kubalulekile bomama, bobaba, parents, please check on your children's genitalia. Ngisho ngabe sekuthiwa useqala ukuthi usesile usena-5 usena-6, it's very important. Once in a while njena, give them a bath. Angazi indlela abantu abakwazi ukucommunicate nabo ney'ngane zabo. Give them a bath or whatever ongayenza ukuthi check ukuthi zidoes it right. Obviously at a certain point ziyakwazi ukuthi zibe responsible enough ukuthi zikutshele uma kunento wrong, but if you did not tell them ukuthi ubuhlungu busho ukuthi khona into wrong, ukunyamalala kwento ey'thile, ukuqina nani nani kusho into wrong, ngoba ngesinye isikhathi izifo ey'thile ey'lungisekayo we miss them ngoba ingane kade ingazi ukuthi khona into wrong, and as parents kade singa-check ukuthi enganeni kwenzakalani. Kubalulekile we check on them, we check on their privates. Once in a while we check on their private. Umuntu nomuntu yena owaziyo ukuthi yini esebenza kwakhe engasebenza phakathi kwakhe nengane yakhe. Kodwa let's just focus on checking on our kids, because sometimes khona into wrong and they really do not know ukuthi khona wrong ngaleso sikhathi. Teach them nabo bekhule bethathe responsibility with their private parts. I think ikusasa ke I'm undecided between paraphimosis or other conditions in kiddies, or we should just have one kiddies day, one adult day, one kiddies day. I think for the next few days I'll try to have content every day because my numbers are growing. I'll try to have content every day, but I think I'll make it kiddies or health, then come back to the fun sexual stuff. Keep a bit of fun in the room. So I think we'll sort of move up between sexual health and when I say sexual health is not fun. Sexual health is health. Everyone deserve to have a healthy sexual life. If you decide to have a sexual life, it should be healthy. Yikho kubalulekile ukuthi ngesinye isikhathi sibonisane ngendlela ey'thile zempilo ezi-healthy zokuhandlisha sexual situations. Ngiyabonga ukuthi ndihlale kaze kwafika lana. Please like my video. Ninga-like nje kuphela. Comment, say anything, suggest topics. I'm open-minded to khuluma noma ingane as long as it's within my area of interest and it's something I'm comfortable and confident and think I have enough knowledge to share with you. So whatever engisho, I know sometimes I seem like I blame khulumela futhi, but everything I say here I will keep yokuthi ibe safe, kungabi into engishare opinion yami. Whenever I decide to share my opinion, I will clearly state what this is my opinion, so that ngidlulise information ngendlela engeke zenzuzise. Khumbula sikhulume nge-phimosis versus adhesions. Phimosis nyukile ijwabu laqina phezulu ahlihliseki. Adhesions on the other side kunamathele ijwabu namathele ekhinqeni. This one being a bit kuyona engasenzela inkinga ukuthi sibe nama-febrile UTIs, kodwa nalena iyawa increase ama-chances ukuthi sithole infection. Moke wayibona at any point ingane wasola ukuthi ingakuphi, get a medical opinion. Mase kufike lapho ngiyazi ukuthi njengabazali sometimes we feel like we can handle everything. Ngiyazazi now I'm that mom, sometimes we handle things ekufanele ngabe sidlulisela komunye umuntu. Mase kufike lapho, save your child, send ingane yakho for help. Uyoyibonga for ukuthatha uzoyibonga for ukuthatha leso sinqumo. Dr. Tabile, whether Blue Clinic or Clinic eThekwini. If you haven't liked this video, you need to go down there, like and subscribe. Thank you. Oh, and hit the notification button. Practice. Thank you very much.